Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli naze ezinohlonze kusihlwa nje. Soqeda indlala, soqeda ukuhlupheka, soqeda ukubukelwa phansi ke sibe ngabantu. Umengameli weqembu umkhonto wesizwe uJacob Zuma usephinde wagcizelela ubumqoka bokubambisana phakathi kwamaqembu abantu abansundu ukuze kuthathwe umbuso wezwe. Ubekhuluma emcimbini wokugubha unyaka kwasungulwa leli qembu eThekwini. The EFF showed the highest level of discipline and democracy without any incidents of violence or humiliation of any individual. Umengameli we-EFF osanda kuqokelwa elinye ihlandla lokwengamela leli qembu uJulius Malema uthi bashaya eceleni labakade befisa ukuthi kube nongqubuzana engqungqutheleni yokukhetha ubuholi baleli qembu ebibanjelwe eNazareth eGoli. Since the operation has started, we've managed to impound imoto, minibus nebuses ezingacomplyiyo. Amaphoyisa omgwaqo e-Eastern Cape ashaqe izimoto eziyishumi abopha nabashayeli abambalwa ngenxa yokushayela bedle amanzi amponjwana ohlelweni lwezivimbamgwaqo. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa. Igama lami ngiwuDawu Phungula. Umholi we-MK Party uJacob Zuma utshela abalandeli beqembu eThekwini namhlanje ukuthi leli qembu lasungulwa ngenhloso ukuthi libe isixazululo seyinkinga ezibhekene nabantu abansundu. UZuma ubekhuluma phambi kwezikhumbi zabalandeli abebebuthene enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida njengoba iqembu belibungaza unyaka selokulasungulwa ngonyaka wedlule. Enkulumeni yakhe uZuma uhlabe kakhulu uhlelo lukahulumeni wobumbano osungulwe ngemva kokhetho lwangoNhlaba ngenxa ukuthi kungekho iqembu elanqoba ngengcaca. Ube esehlaba ikhwe lokubalandeli beMK Party nakwamanye amaqembu anembono ehambisana nabo ngokuthi okhethweni oluzange ngo-2026 luhulumeni basekhaya uma bengasebenzeli ukweseka umkhonto ngamavoti lokho kuyokwenza uguquko ngesimo sezwe kuhulumeni. Kuleli vote elizayo ake sikhohlwe ezinye izinto nokubanga kwamaqembu ethu whatever. Sonke thina ndle mnyama ke sivote sithathe izwe lethu. Sizoqeda indlala, soqeda indlala, soqeda ukuhlupheka, soqeda ukubukelwa phansi ke sibe ngabantu. Uphinde wezwakalisa ukukhathazeka kwakhe ngokusebenza kwezobulungiswa kuleli achaze ngokuthi kunokwenzelela ngokwezinqumo. Utshele abalandeli beqembu ukuthi usegqiqe ezinkantolo iminyaka eshushiswa kodwa kunabaholi okuvele kuthalaliswa uma besoleka ezenzweni eziphambene nomthetho. Ngingazange ngivele phansi kwemantshi noma ijaji kwathiwa mbopheni kodwa lo okutholakala khona imali izigcwele obhasikidi kwathiwa kanaqala. Ubuholi beMK Party bukhuthaze amalungu eqembu ngokuthi njengoba kusondela ukhetho lohulumeni basekhaya ngo-2026 kuzofanele basebenzele ukuthi iqembu liwola bonke omasipala lapho elinokweseka khona okukhulu ngabalandeli. Sisekuludaba lombungazo obusengethwe yiqembu umkhonto wesizwe eThekwini sixhumana ke nomhleli wezindaba zombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje khona ke eThekwini. Shandu asikwamukela ezindabeni zakusihlwa siziphonsa kwa izintambo sicela nje usongele ke ngokwenzekile kulomgubho waleli qembu namhlanje. Sibonge kakhulu kuwemfuka Phungula sibingelele nakubabukeli. Nebala nje obusuchazile nje bekumcimbi obaluleke kakhulu lona eqenjini leMK njengoba sazi ukuthi ke lamenyezelwa ngokusemthethweni uye lo oliholayo owayengumongameli uJacob Zuma. Into ke namhlanje akade beyenza bekuwukuthi ke bezobungaza lolu suku ke naphezulu ukuthi siyazi ke phela ukuthi usuku lapho lamenyezela khona kwakuyizi 16 December kodwa ngenxa yokuthi ke sesisemaholidini baye baqoka ukuthi ke benze lolu suku namhlanje lokhu bazokwenzisa yini na
bazokwenziswa ukuthi ke bekhombise kubantu ukuthi kwakungelona nje iqembu elizoba iqembu lesikhashana kodwa iqembu elizokwazi ukuthi liqhubeka futhi enye izinto ezenze ukuthi beze lapha eThekwini phela lapha kwaZulu Natal iqembu leMKP ilona elaba nezinombolo ezinkulu ezidlula wonke amanye amaqembu kodwa ke abangakwazi ukufika ku50% ukuthi ke bezibusele bebodwana kwase ukuthi ke amaqembu lanamanye ahlangana alikhiphela ngaphandle njengoba ke bekwenzeka namhlanje izinkumbi ziyatheleka lapha ezinkundleni zase Moses Mabhida lapha esisekhona njengamanje ngobuningi ukuzokhombisa ukuthi ke basenethemba lokuthi leli qembu lisazokhula ikakhulukazi ngoba phela kuyiwa okhethweni ka2026 eminyakeni esikhathini nje esingekude kakhulu bafisa ke ukuthi ke lokho abakwenzile kukhethululo esiphuma kulo bekuphinde futhi kodwa enye into ke mhlambe abayibaleka kakhulu njengoba bebengaza nje ukuthi abafuni ukugcina ngokuthi bebe yiqembu lapha kwaZulu Natal kuphela kumbe kube yila abasekwa khona kuphela kodwa bafuna ukuthi ke benabe besabalale izwe lonke ingakho ke uzwile abaholi bekugcizelela ukuthi kubalekile ukuthi amaqembu ikakhulukazi awabantu abamnyama ehlangane esebenzisane asazi ke noma lokho kuyokwenzekani ngoba phela sesivele siyabona ukuthi iqembu akade ngempela bekhombisa ukusebenzisana nalo iEFF sebeqala ukungabhekisani kahle kodwa ke okushiwe umholi waleli qembu ke uthe uzokwenza konke okusemandleni ukuthi ke ehlangane kumbe ebuyisane na wonke amaqembu ngempela onjongo yawo inye ekutheni ke kuyiwe ke enkululekweni njengoba sesishilo ke umcimbi wanamhlanje bekuwukuthi kuzobungazwa kuphinde kukhunjulwe uhambo oluhanjiwe bese abantu bekhunjuzwa ukuthi ke kuyiwapi ikakhulukazi ngoba phela indle eminyama naphezulu ukuthi sikhululekile kodwa kwezomnotho isadonsa kanzima. Lokho bekungumzwandile Mbeje esibekela bukhoma ngoba kwenzeka embungazweni weqembu MK Party obanjelwa ke enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eThekwini. Umholi we-EFF uJulius Malema ukhuzibuye ihlandla lesithathu kulesi sikhundla uthi usizithunywa zaleli qembu ngokusingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi enokuthula nekhululekile. Namhlanje leli qembu lasungulwa ngonyaka ka2013 eliphothule ingqungquthela yalo yesithathu yokukhetha ubuholi obuphezulu obuyisithupha nebisingethwe eNazareth Expo Center eningizimu yeGoli. Viva EFF, viva! Umholi we-EFF uJulius Malema utuse izithunywa zeqembu ngokusingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi engenazihibe nayichaze njengebinokukhululeka. uMalema wethule inkulumo yakhe yokuvala lo mcimbi wagcizelela ukuthi iEFF inqobile amathe abuyela kwasifuba kulabo ebebeyifisela okubi. No one has won anything here today. It is only the EFF that has won against the wishes and prayers of the doomsayers. The EFF showed the highest level of discipline and democracy without any incidents of violence or humiliation of any individual. Kulombuthano kubonakale bonke ubuholi obuphezulu beqembu bukhethwa ngo-elethu. To lead at a national level means that you must have a national consciousness. And a national consciousness can never be developed over 5 years. It must be something that is organically born within you. uMalema uphinde wacacisa ngezinye zezinqumo ezimqoka ezithathwe kule ngqungquthela njengoba uphiko lwabafundi lwe-EFF seluzoba uphiko lwentsha. We are not dissolving the student command. We are converting every branch of the student command into the youth command. Where there is a branch of a student command, it's not going to be changed. The chairperson remains the chairperson. The secretary remains the secretary. We are just changing the name. They are no longer student command, they are a youth command. Lo mhlangano ube yilinye igxathu elimqoka ohambeni lweqembu njengoba lifuna ukudlondlobala nokuziqinisa.
Umnyango wezokuthutha esifundazweni i-Eastern Cape ufunga iyagomela ngokuthi ngeke ukwazi ukubekezelela abashayeli abephula imithetho yemigwaqo ikakhulukazi ngalesi sikhathi samaholide. Muva nje umnyango uqala imikhankaso yezivimbamgwaqo ukuqinisekisa ezokuphepha. Lamaphulo ajolise ekuqinisekiseni ukuba abaqhubi bayayithobela imithetho yendlela kwaye baqhubisane namanani anyukayo engozi. So far, since the operation has started, we've managed to impound imoto, minibus nebuses ezingacomplyiyo. We've managed to arrest or driver be public transport abaqhuba taxi be under the influence. Abakhweli balincomile isebe lezothutho ngalomsebenzi besithi noko bahamba kakuhle ezindleleni. Sivela eCofimvaba siya eThekwini eMlazi sihamba kahle udriver wethu siphethe kahle kakhulu. Umgwaqo uyigcina kahle yonke uyayazi. Abo bakwicandelo leteksi bathi bathatha amanyathelo aqatha ekuqinisekiseni ukuba izithuthi zihamba ngokwezicwangciso kwaye zisemgangathweni. Eyona nto sikhuthaza ngamandla into ba lonke uhambo maluplanwe phambi koba umuntu abe uyathatha uhambo. Uplano ke lo hambo lo include ukujonga kwemoto into ba imoto ingaba zisemgangathweni na, zikulungele na ukuhamba indlela, zikulungele ukulayisha abantu. Siyile industry ye-taxi kweli phondo leMpuma Koloni. We don't encourage apho abaqhubi bezawuqhuba benxilile futhi apho kuzawubakho imoto ezingekho semgangathweni. Eliphulo liza kuqhuba de kuvulwe izikolo kunyaka ozayo. NdinguNomzwane Lemngoma, ndisemthatha. Kusenjalo injabulo ibibhala ebusweni kulabo asebethatha uhambo lokuyongcebeleka ngalesikhathi samaholide asehlobo. Iningi labo likhetha ukusebenzisa lempela sonto njengethuba lokuyongcebeleka nokuchitha isikhathi nabathandiweyo babo. Sekuqalile ukuphithizela kwezimonto emigwaqeni emikhulu eKapa kwazise phela seyeqalile amaholide asehlobo. Izinkulungwane zabagibeli zizobe ziphuma ziyovakasha kanti ezinye zizobe zitheleka lapha zizochitha amaholide asehlobo. Umculo kanye nokufunda kungenye yezinto abazozithokozisa ngazo ngalesikhathi. I'm planning on listening to R&B and some slightly soft music and everything on the bus while I'm on the way to Eastern Cape. So just quiet, slow music, 80s, 90s, and light snacks will be prepared because we're not much for like having a lot of stuff. Basically, I'm more of a reader. So basically, I read a book. There's a book that I'm reading now by Bonang Moale called Lift As You Rise. So I read that book. In terms of packing food, I normally buy food at the stops and I don't eat a lot, especially when I'm traveling. Isikhathi samaholide asehlobo isona isikhathi sokuthi amalungu omndeni athokoze ndawonye. I'm traveling to family. I'm going to see the family. Here is where, so Durban is where the family is. I'm happy, yeah, with the everything going on with this December. Yeah, so just traveling. Yeah. Where are you traveling to? I'm going to Westrek. Yeah, so I'm going there to visit my family. Kulindeleke ukuba izivakashi zihambele izindawo ezahlukene eWestern Cape. Sisathi ku ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Johannesburg Water was granted emergency approval on Saturday the 14th of December for deploying additional roaming water tankers to all the affected areas. iJoburg Water ithi zikhona izindawo ezizoqala ukubuyelwa amanzi namhlanje ngemva kokuthi iRand Water iphothulile ingxenye yomsebenzi wayo wokulungisa ukweziphehli zamanzi. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi uMongameli weqembu umkhonto wesizwe uJacob Zuma usephinde wagcizelela ubumqoka bokubambisana phakathi kwamaqembu abantu abantsundu ukuze kuthathwe umbuso wezwe. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzigcinga ngamagama athi SABC. Inkampani ehlinzeka ngamanzi eGauteng iRand Water isiphothulile ingxenye yomsebenzi wayo wokulungiswa kwesiphehli samanzi eSwartkopies nosekulindele ukuthi siqale ukusebenza ngokugcwele uhlelo lokuphakela ngamanzi.
Ngolwesihlanu abe-Rand Water baqalise ngohlelo lwabo olukhulu lokulungisa kwengqalasizinda yamanzi nokholela ekutheni banqamule ukuthunyelwa kwawo ngamahora angu-86 ezingxenyeni eziningi eGoli. Ngokusho kwabe-Johannesburg Water bathi njengoba umsebenzi omningi usuphothuliwe esiphehleni samanzi eSwartkopies, amanzi asezoqala ukubuya ey'ngxenyeni zey'ndawo okubalwa kuzo iParktown, eForest Hill, eBerea kanjalo nase-Orlando East. Johannesburg Water was granted emergency approval on Saturday, the 14th of December, for deploying additional roaming water tankers to all the affected areas. Hospitals, clinics, and old age homes continue being prioritized by ensuring that stationary water tankers placed in these critical areas are refilled as and when required. Njengoba ususeduze nje umnqamula juqu okubhalisa eziphaza, uhulumeni esifundazweni eGauteng uthi kuzoba nohlelo luzoveza ukuthi yibaphi abakulungele ukuba babe neziphaza. Zingaphezulu kwama500 iphaze beyingekho emthethweni zabe seyivalwe esifundazweni eGauteng ngokusho kahulumeni okuso lesi sifundazwe. Uphinde waqinisekisa ukuthi zingama85 ikhungo zokubhalisela iphaza. There were minor problems, and one of those is people who were threatening the officials and insisting that they must not register or rather help foreign nationals. Mayilo bambe njengondunankulu eGauteng uthi isifundazwe sikulungele ukubhekana nakho konke okuzokwenzeka kulesi sifundazwe esikhathini samaholide. The Gauteng Exco approved an integrated festive season law enforcement plan developed by the Department of Community Safety in collaboration with other law enforcement agencies in the province. The plan addresses high crash areas, crime reduction, and road safety awareness campaigns. Road safety remains a significant concern, particularly during the festive season, with increased traffic leading to more fatal accidents. Uhlelo lokubhalisela iphaza luzovalwa ngoLwesibili. Izinsiza zobuchwepheshe ziyasetshenziswa emngceleni eLebombo, iOshok kanye neBeitbridge ukulwisana nobugebengu. iBeitbridge kanye nezinye izindawo ezakhele umngcele sezizoqashwa ngesolokhozi. Kwethulwe amakhamera ohlobo lwama-drone ngaphezu kwamakhamera amaningi azobheka lezi ndawo. Lona ke umzamo wokuqinisa ezokuphepha kulamaholide asehlobo. You might have seen the pilots that are deployed in this border post and the drone, including the body cams and the push-to-talk radio. These are technology that on the side of BMA, we think that it will go a long way in ensuring that we have secure borders. Abaqeqeshelwe ukusebenzisa lezi zinsiza nabo baphawule kanje. Sifike la ukuzoncedisa i-Border Management Authority to have amehlo phezulu ukuthi bakwazi ukubona yonke into yenzakalayo in the border from i-traffic nakula banenkinga khona ukuthi abantu bangena illegally bakwazi ukuthi bahambe bayovimba lapho so that akubi nento eyenzakalayo abangakwazi ukuyibona. Kusenjalo abashayeli bamaloli abafuna ukungena kulomngcele bashaye umugqa kuwo lomngcele. ISanral izoqhubeka nokuhlomisa abashayeli bezithuthuthu ngamakhono nolwazi olubalekile ukuze bashayele ngokuphepha. Lesi sikhungo sethule uhlelo lokuqeqesha ngesithuthuthu emgwaqeni ePitoli namhlanje. Njengoba iqhubeka imikhankaso yokuqwashisa ngokuphepha emgwaqeni, abashayeli bezithuthuthu babhekwe kakhulu njengoba izingozi zivame ukwehlela bona ngesikhathi samaholide asehlobo. AbakwaSanral bathi izigameko eziningi esihlobene nesithuthuthu zenzeka ngenxa yabangakwazi ukulawula izithuthuthu zabo ezisuke zigijima ngesivinini esiphezulu. Sanral, what they did when they see on their statistics and their carnage, bikes also have a high report of accidents. So they also wanted to concentrate on that, and then using my skill as a professional racer, they had to engage so we make sure that we help the riders have the skills. Most bikers, they struggle with
cornering on the roads, making sure that they know how to brake efficiently, and also to be able to gauge the speed because bikes, they move very fast. Lolu hlelo lokuqwashisa lugxile ekufundiseni nasekunikezeni amandla abashayeli bezithuthuthu ukuthi bagibele ngokuphepha. The car drivers, they must also learn to give space and ride within their limits. Abashayeli baqhamise isifiso sabo sokuthola izeluleko namasu okugibela ngokuphepha. I think today was one of those greatest days ever. Nice way to end the year. We spent the whole day on the track, learning new skills and shaping up what we already know and ensuring that we are better and skillful drivers and ensuring that we avoid things that we can actually avoid on the road. I would like for more riders to come and engage with us and enjoy the day and learn more about biking and safety of riding. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeleke sizibeka lapha bese kuphathele zona usale kahle.